Sanibonani nginibingelele nginamukela le channel yaMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe le video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje ukuze ke ungeke uzusale kwamanye kama-video alandelayo. Nganza kwethu izolo 29 May 2024 baphumile abantu ngobuningi babo beyovota. Baphumile abantu beyokhetha amazwe, beyokhetha amaqembu abafisa ukuthi ke abaphathi lapha eMzansi Afrika nationally, regionally and provincially. Bahamba-ke bayovota-ke abantu the nje selishone la izolo kusukela ngo-9 bese kuqaliwe-ke sekubalwa-ke ey'ndaweni thizeni. Njengamanje-ke kule video ngizokubonisa-ke imiphumela ukuthi-ke ihamba kanjani live, imiphumela nje e-live ebalwa njengamanje njengoba-ke le miphumela ithathwe ngo-12:45 isikhathi. Okungenzeka ukuthi-ke uma ubona le video mhlambe ngo-4 ntambama kungenzeka ukuthi-ke izobe isithe ukushintsha imiphumela, kodwa-ke ngizolokhu ngu-update kanti futhi-ke naku-live silokhu-ke siyavela nayo-ke imiphumela. Ake siqale-ke sibone ukuthi-ke kumi kanjani. Okay, sizoqala-ke ngokubheka-ke uNational Ballot ukuthi-ke yena kanjani njengoba kuyena kubaluleke kakhulu. Ama-voting districts okuyizindawo zokuvotela sizizonke zingu-23,293. Iy'ndawo esekubalwe kuzona kwaqedwa njengoba ku-12:45 ziwu-4,358. Kusho ukuthi-ke sekuya ngasemaphethelweni kanzakwethu angeke ngiqamba ngaphuthuma kakhulu njengoba kuqala izolo ebusuku ngo-9. Cabanga njengamanje ngoba seku-12 sekubalwe ezindaweni eziwu-4,358 ezindaweni masizizonke ziwu-23,293. Ake sibone ukuthi-ke kumi kanjani ngokwamazwe wonke ngoka-national. Number 1 u-ANC njengoba ubona, u-DA abe u-number 2, number 3 kube u-EFF, number 4 kube-ke umkhonto wesizwe, number 5 kube u-PA, number 6 u-IFP, number 7 VF Plus, number 8 Action SA, number 9 u-ACDP, number 10 UDM. Mangabe-ke ufuna ukubona imiphumela ejulile okanye echazekile ungayiphoza ivideo ubeke ubuka zona-ke iy'namba laphana kanye-ke ne-support percentage ukuthi-ke yona imi kanjani. Bese-ke sidlulela-ke kuma-provinces sibheke, sobheka ama-provinces amathathu okanye amane okuyiwona ney'ndawo-ke okanye angithi anabantu abaningi abarejistele ukuvota. Soqala-ke nge-Gauteng sekubalwe-ke iy'ndawo eziwu-239 e-Gauteng. Sezizonke-ke iy'ndawo ey'khona e-Gauteng ziwu-2,797 kodwa-ke kusabalwe eziwu-239. Ake sibone ukuthi-ke eGauteng ame kanjani amaqembu. Number 1 ANC, number 2 uDA, number 3 uEFF, number 4 umkhonto wesizwe, number 5 VF Plus, 6 Action SA, 7 PA, 8 angilazi legama lama-Muslim, number 9 ACDP, number 10 uRise Mzansi. Mangabe ufuna ukubona imiphumelo echazekile ungayiphoza ivideo ubeke ubuka iy'namba. Size-ke KwaZulu Natal okuyiyona ndawo elandelayo ngokwabantu abaningi abarejistele ukuvota. Yona-ke isaney'ndawo nje eziwu-359 ey'sabalwe zaqeda ey'ndaweni-ke eziwu-4,974. Kusho ukuthi-ke u-7.22%. Ake sibone KwaZulu Natal ukuthi khona kumi kanjani. KwaZulu Natal unumber 1 umkhonto wesizwe, number 2 ANC, number 3 IFP, number 4 DA, number 5 EFF, number 6 NFP, number 7 ACDP, number 8 Action SA, number 9 VF Plus, number 10 PA. Mangabe ufuna ukubona imiphumela ejulile ungayiphoza ivideo ubuke inamba. Sihambe se-Eastern Cape okuyindawo number 3 ngokwabantu abaningi abarejistele ukuvota. Indawo abanazo zokuvota ziwu-4,868 kodwa-ke indawo esabalelwe zaqedwa ziwu-769 njengamanje njengoba-ke isikhathi sithi 12:45. Ake sibone ukuthi-ke Eastern Cape iliphi iqembu eliholayo kanti liphi futhi segcineni. Number 10 number 1 ANC, number 2 DA, number 3 EFF, number 4 PA, number 5 UDM, number 6 umkhonto wesizwe, number 7 VF Plus, number 8 ATM, number 9 PAC, number 10 Action SA. Ngiphinde futhi uma ufuna ukubona imiphumela yey'namba nokwe-support ungayiphoza ivideo. Sigijime-ke manje siye eWestern Cape ekuyiyona-ke indawo number 4 ngokwabantu abaningi abarejistele ukuvota. Khona-ke 365 kuphela nje iy'ndawo-ke ey'sabalelwe. Number 1 DA, number 2 ANC, number 3 PA, number 4 EFF, number 5 CCC, number 6 ilo-ke lelo gama lama-Muslim, number 7 VF Plus, number 8 Good, number 9 ACDP, number 10 ARA, number 11 umkhonto wesizwe. Bese-ke siyongena eLimpopo. Limpopo indawo esabalelwe 225, indawo abanazo 3,216. Kusho ukuthi basaqede-ke u-7% eLimpopo. Ake sibona ama-results ukuthi kanjani. U-ANC uyayihola ngephesenti elikhulu kakhulu. Number 2 DA, number 3 EFF, number 4 VF Plus, number 5 umkhonto wesizwe, number 6 UAT, number 7 Action SA,
unumber 8 ACDP, unumber 9 Rise, unumber 10 ubusa. Indawo ke elandelayo impumalanga, Mpumalanga ke yona ke inendawo ezi-1811 esabalwe ke zaqeda zu-263. Sincane kakhulu kuyindawo zokuvotela ebesempumalanga. Imphumela yakhona ke imi kanje: unumber 1 ANC, unumber 2 Umkhonto Wesizwe, unumber 3 EFF, unumber 4 DA, unumber 5 VF plus, unumber 6 PA, unumber 7 ATM, unumber 8 ATM, unumber 9 ACDP, unumber 10 UAT, bese kuthi unumber 11 Action SA, unumber 12 IFP. Imi kanjena ke imphumela njengamanje nganza kwethu isikhathi sale mphumela u12:45. Ngiyacela ukuthi mangabe ukuthi mhlawumbe ubone ngathi ngiyaphuthuma inamba wazi ukuthi uyibone kahle, uvumelekile ukuthi uyipause ivideo bese ke ubuka kahle ke inamba. Ungenzele iqiniso ke ungicofela ulike, ucommente bese ke uyasubscribe kule video yanamhlanje.